Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu nasenkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi nibe namaBhayibheli ukuze sizofunda sonke kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba umoya engcwele esihola. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download emafonini enu iBhayibheli kuma app stores. uNkulunkulu mayivuma ethinta inhliziyo yakho njengamanje ukuze uzoba nokuqonda imibhalo engcwele. Kulabo abalalele emva ukuba sebelalele bafune ubhabhadiso egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi abafisa ukuthi nabanye abantu bazi ukuthi uNkulunkulu uyaphila, uyibonakalisile empilweni zethu, uthembekile ngaso sonke isikhathi, ukuba nithathe imininingwane esoyishiya njengamanje nale mininingwane oyibonayo kwi-screen mawubukele. Ngizoqala nge-email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngilandelise nge-cellphone number ethi 066 566 9245. 066 566 9245. Bazalwane, intshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube. La uzokwazi khona ukuthi ulalele uphethe iBhayibheli, uhlolisise kakhulukazi ukuthi le mfundiso osukuyithola njalo manihlangene nabangcwele nimdumisa uNkulunkulu ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele, njengoba sifunda umoya engcwele esihola umbula uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Bazalwane, ku-YouTube ihandle uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi ukuthumela nabanye abazalwane ohlanganyela nabo nezihlobo zakho kuze nabo zizohlolisisa imfundiso le esiyiphethe ephambene nemiyalelo kaNkulunkulu engcwele otholakala encwadini engcwele, izwi iBhayibheli lakhe. Bazalwane, ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Masivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje sokuzwa izwi lakhe elingcwele. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe empilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu, usiphe amandla okuthethelela nalabo abasonayo, size singangeniswa ekulingweni, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Igama lami nginguNkanyiso Bright Zulu. Ngihamba nomfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ejula kabanzi embula imfihlakalo ngokwembhalo engcwele, umoya engcwele ekhazimulisa uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu, okuyona inhloko yalomzimba esikuwo ngoba umzimba ungowakhe. Bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengizondi. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, yena oyinkosi nomsindisi, umnini mandla onke, uNkulunkulu wokuphila kwaphakade. Sithi udumo ngolwakhe nazo zonke izibongo zibheke kuye. Siloke sithule bona-ke ubufakazi ngalo ivangeli elingcwele ukuthi munye umveni igatsha
uJesu Kristu okuphuma ngaphansi kwempande kaDavide. Uye ohlezi esihlalweni sobukhosi uyabusa ngamandla akhe nangenkazimulo yakhe kuze kube phakade. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe, siyambonga uNkulunkulu ngezwi lakhe eliphilileyo, siyambonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe. Siyambonga uJesu Kristu ngomoya oyingcwele asinika wona nangomlilo asibhabhatisa ngawo nesiphiwo sikamoya oyingcwele esingesaba abantu bonke abavumayo nabakholwayo egameni likaJesu Kristu. Kube inkazimulo kaYise. Namanje ke siyiso leso sikhathi lapho sikhuluma ngazo izindaba ezimnandi, sihlephulelana isinkwa esivela ezulwini, siphuza kulo idwala elinamanzi angapheliyo. Lobo othi mephuze kulo angabe saphinde futhi omwe, kuthi noma kufika izikhathi ezinzima afane nesihlahla esikeduze namanzi, ngokuba ke uphuzisiwe kumanzi avela esihlalweni sobukhosi. Yena ke ungumvini, thina singamagatsha. Kukhona amagatsha endabuko, kukhona amagatsha athathiwe hlane azoxhunywa umvini ukuze akhiqize izithelo ezifaneleyo. Zonke izithelo ezingatheliyo, izithelo ezifaneleyo zishawa phansi ngokuba imbazo ibekiwe noma izembe libekiwe phansi ezimpandweni kuzo izihlahla ezingatheli izithelo ezifanele. Kushawa isono, kuliwa nesono, kukhishwa isono kumuntu ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliswe abe yilokho umoya oyingcwele afuna ukuthi sibe yikho. Akekho umuntu olungile emehlweni akhe. Emehlweni akho ulunge ngentando yakho, but kaNkulunkulu ufuna kulunge ngentando yakhe. Kusho ukuthi khona izinto ozenzayo nezinto ozicabangayo nezinto ozikhulumayo ekumele ziguquke, zisuswe phansi ezibandeni. Uma uzoshaya isihlahla phezulu suke somila ehambeni kwesikhathi, uma sekufika isikhathi lapho ukuthi uthwase ihlobo mase ke kuvela amagatsha amasha ngoba isihlahla sishawa ngaphansi ezibandeni. So isihlahla esingenazo izithelo ezinhle noma esingatheli izithelo kufuneka kiwe kusona phansi ezibandweni, nayo imbazo yoshawa. Ngakho ke izwi likaNkulunkulu uJesu Kristu imbazo ehlahlela sonke isono esibambile inhliziyo yomuntu nesesakhile izindawo sabambelela. Isono siyanqanelwa. Wena uyasiphuzisa isono ngemsebenzi nangemidlinzo emibi. Isono simelwe sikhishwe kumuntu. Asikho isono esingcono kunomunye. Ungathi ngoba wena uyafeba omunye ukhipha izisu manje wena ungcono. Lenza umsebenzi ofanayo. Isono. Ungathi uma wena untshontsha omunye eqamba amanga ukuthi ngoba uyantshontsha ungcono. Isono. Ungathi uma uhleba ngoba omunye uyabulala bese uthi hayi mina ngcono ngoba ngiyahleba lo uyabulala. Uthi uJesu uma ufuna ukususa ukhomba isono, susa ubhici emehlweni lakho, susa uhlakahle ebusweni bakho, khona uzokwazi ukutshela omunye umuntu ukuthi ke akasusa ubhici emehlweni akhe. So ke simele ukuthi uma sizokwazi noma sizoma la sizotshela abantu ngezwi, sibheke nathi sihlolisise ukuthi ngaba sikho isono esisenzayo. Makukhona isono engisenzayo ngazi noma ngingazi kufanele ngiphenduke, ngicele intethelelo ngaloso sono kuNkulunkulu uJesu Kristu ukuba angithethelele amacala ami. Uma kukhona umuntu enginenxa naye kufanele ngibuyele kuJesu ngiyomtshela uJesu ukuthi ke Jesu ngiyacela
ungipha amandla okwazi ukuthethelela. Uyakunika amandla uJesu. Akekho amandla angenawo uJesu. Mawucela uthi ke ongqongqozayo uza kuvulelwa. Ngeke uthi uyakholwa kodwa ungqongqozela ulwazi nokuhlakanipha nokuqonda. Ngeke uthi uyakholwa kepha ufuni. Uthi ofunayo uyakunikwa. Ongqongqothayo, ofunayo, nalowo ocelayo uza kunikwa egameni likaJesu Kristu. Ongipha incwadi yaMateyu kusahluko 5 kusukela kuverse 2. Sike sizwe intshumayelo yasentabeni ngesikhathi uJesu esebhaphathisiwe. Osifakazelayo ukuthi njengoba ekhuluma noJohane uMbhaphatisi kwincwadi yakhe uMateyu kusahluko 4 kusukela kuverse 10 lapho khona uJesu ekhuluma ethini. Incwadi ngokukaMateyu isahluko sesine. Yes sir. Ngifuna uverse 10, right? Verse 10. Yes sir. Khona No. Ahambe kulapha kusahluko 3. Hamba usahluko 3 from verse 10. Incwadi ngokukaMateyu isahluko sesithathu. Yes sir. Iverse leshumi. Izembe selibekiwe empandeni yemithi. Ngakho yonke imithi engatheli izithelo ezinhle. Wonke umuntu ongatheli izithelo ezifanele kuNkulunkulu. Ngakho yonke imithi engatheli izithelo ezinhle iyanqunywa. Yonke umuntu ongatheli izithelo ezinhle kuNkulunkulu kufanele ashawe phansi. Iphonswe emlilweni. Into eshiswayo into engenamsebenzi. Uma ke sisaphila, sesindisiwe, sihlolwa emlilweni. Ngifuna le ncwadi le. Awuhambe kwelapha yakuze kuZakaraya. Sahluko 14 verse 19 mangaphosisi. Ongiphe khona. Sahluko 14. Ngithe sahluko 14 verse 19 bright. Incwadi uZakaraya isahluko 14 verse 19. Lokhu kuyakuba yisijeziso seGibhithe nesijeziso sazo zonke izizwe ezingakhuphuki ukugubha umkhosi wamadokodo. Yebo. Ngalolo suku ngiyakulotshwa. Ngalolo suku phela usho ungaboni mina ngizifundele. Ngalolo suku ngiyakulotshwa ezikhencezweni zamahashi ukuthi zahlukaniswe uJehova. Amakhanzi ezindlini zikaJehova abe njengemikhele phambi kwe-altar. Onke amakhanzi eJerusalem nakwaJuda ayakwahlukaniselwa uJehova Sebawothi. Bonke abahlabayo bayakufika bathathe kuwo, bapheke kuwo. Kungabe usabakho mthengisi ngalolo suku endlini kaJehova Sebawothi. Uphinde umfundele bright uphinde. Onke amakhanzi eJerusalem nakwaJuda ayakwahlukaniselwa uJehova Sebawothi. Bonke abahlabayo bayakufika bathathe kuwo, bapheke kuwo. Kungabe kusabakho mthengi kulowo suku endlini kaJehova Sebawothi. Ngakho ke bonke abantu bayofika bathole mahala. Njengoba sekuphekiwe sekulungiselelwe. Bonke abantu abafuna ukuze emgcweleni. Ubungcwele ubukaJehova. Uma bonke ngisho abaseGibhithe bengafuni ukuza kusho ukuthi lapha abaphile bomnyameni. Njengoba ithi lapha ku verse 19. Yes Lord. Lokhu kuyakuba yisijeziso seGibhithe lapha ku verse 17. Hallelujah. Kuyakuthi abangakhuphuki
labo abangafuni ukuza ebungcweleni emndenini yomhlaba baye eJerusalem uma bengezi endlini yabangcwele ukukhuleka enkosini uJehova sebawothi. Uma uzokhuleka enkosini uzoguqa kule nkosi le edale izulu nomhlaba, uza kuyona, uzozithoba, uzovuma ukuthi inkosi yomsindisi. Kuyothi-ke labo abangafuni ukuza baphila impilo yobumnyama uma bengezi kubona, bengezi kwabangcwele noma ukuzokhonza endlini kaJehova. Kuyakuthi abangakhuphuki emndenini yomhlaba baye eJerusalem ukukhuleka enkosini uJehova sebawothi. Phezu kwabo kungabi imvula. Ngeke kuze kube khona kunetha, kusho ukuthi imfundiso epheleleyo ngeke ize ifinyelele kubona. Kufanele bonke abantu beze entabeni yaseSiyoni. Uma umndeni waseGibhithe ungakhuphuki uze ufike, uma ningezi ninabantu abaphile ebumnyameni nize nifike, ayayi kuba naphezu kwawo, kepha kuyakuba khona ukushaywa. Bayoshawa uJehova uyakushaya ngakho izizwe ezingakhuphuki ukugubha umkhosi wamadokodo. Bonke abantu abanqabayo ukuze emngcweleni bazoshawa uJehova. Impindiselo ngeyakhe. Thina simele ukushumayela ivangeli njengokuba libhaliwe phansi, sichazele izinto ezifihliwe kulabo abazitshela ukuthi bahlakaniphile. Ngakho-ke ubungcwele ibona obusondeza kuJesu. Ubungcwele ikona esikufunayo uma siza endaweni yokukholwa. Asifuni ukuzwa enye into ephambene nobungcwele, ukuzithoba ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu senze lento eshiwo yiBhayibheli. Kufanele siyenze into eshiwo yiBhayibheli. Lokhu kuyakuba yisijeziso seGibhithe nesijeziso sazo zonke izizwe ezingakhuphuki ukugubha umkhosi wamadokodo. Ungaphinda eyodwa bright, angazi manje walo uphinda eyodwa kwenze njani. Ngalolo suku kuyakulotshwa ezikhencezweni. Lapho-ke ezikhencezweni zamahashi zobhalwa kuthiweni zamahashi ukuthi zahlukaniselwe uJehova. Amakhanzi thiwa ngesingisi kuyobhala kuthiwe-ke holiness unto the Lord. Ukuthi ubungcwele enkosini. Labantu bese bechaza iBhayibheli bazichazela ukuthandwa yibona. Ngesingisi kuthiwa-ke bese behlukaniswe emikhencezweni yamahashi njengoba kubhaliwe ukuthiwa ubungcwele enkosini. Uma kuthiwa ubungcwele enkosini kusho ukuthi labantu bahlukaniselwe uNkulunkulu abahamba ngendlela yobungcwele. Ngakho-ke simele ukuthi sikwazi ukuhlukanisa phakathi kokungcwele nokungekho ngcwele, okuhlambulukileyo nokungahlambulukileyo, ngezenzo nangenkambo, njengoba iBhayibheli lisihlukanisa phakathi kwabezizwe. Nabo bezizwe bayabizwa ukuthi beze ebungcweleni, abangezi bazoshawa uJehova. Haleluya. Ngentukuthelo yakhe yokungafuni ukulalela ukuthi-ke nizonikelwa kumoya wenkohliso nomoya wokungaqondi ngenxa yokungafuni ukukholwa yizwi eliphilileyo elabakhona ngaphambi kokusekelwa komhlaba, elingenasiqalo futhi elingenasiphetho. Iyona into esimeleke le. Ubungcwele qhubeka. Onke amakhanzi eJerusalem nakwaJuda yes sir ayakwahlukaniselwa kuyobe sebahlukaniselwa uJehova sebawothi. Bonke abantu abangcwele bayonikelwa kuNkulunkulu. uNkulunkulu amnini manje onke. Bonke abahlabayo bayakufika bathathe kuwo. Bonke abahlabayo bofike bathathe kuwo, bapheke kuwo, bese bepheka. Kungabe kusabakho mthengisi ngalolo suku. Bonke abantu abathengisa ivangeli ngalesikhathi lesi uNkulunkulu uthuke uzomema ngokuba kuzoba khona umshado wewundlu. Nenkosikazi wakhe ibandla. Lapho khona kuzobe sekumenywa izihambi bonke abagqoke umfanekiso wobungcwele bamukelekile.
kepha bagqoke izimpahla ezingaziwe ezinamabala bazokhishwa la ngaphandle ngokuba abantu abamenyiwe bona. Kumenywe bonke abantu manje ukuba bazilungiselele izwi lizogeza bese uyagqokiswa okungcwele. Bese lokho sekufika isikhathi ukuthi uJesu azoqoqa abantu bakhe, afika abantu bekulungele ukuza emshadweni wevundla. Uma wena ungenayo umfanekiso njengabantu bonke, umfanekiso sikhuluma ngempahla. Sikhuluma ngengubo yezulu, ingubo emhlophe qhwa. Ngokuba inqhela saboyinikwa manje, kepha sigijimela yona ngokuba ithi incwadi ngase yasiyabuza ingilosi uJohane kwincwadi esambulo wabuza ubani lo ofaka inqhele kubantu. Yilabo abangcwele abayokwamukela inqhele ngokuhamba kwabo okungcwele. So uJesu ulindile lemqhele yakhe. So ingubo sinikiwe manje ukuba siwasho isigezo sezwi ngamazwi angcwele. Ngakho ke ubungcwele iyona into le esihlukaniswa ngayo ukuze size kuJesu. Ngaphandle kobungcwele ngeke size kuJesu. Into eyenza ukuthi sivule iBhayibheli masifundisa, sifuna ukuchazela izinto ezibhalwe phakathi eBhayibhelini ukuze ungathi ngelinye ilanga angizwanga, angikubonanga eBhayibhelini. Siyakunika ichapter neverse, siyakulungiselela sithi wonke omileyo makeze. Wonke omileyo makeze aphuze emthonjeni ongashi. Ophuzwayo kulawo manzi, ophuzwayo kulawo manzi, ophuzwayo kulawo manzi akomina phakathi qha. Ilona ngidilika mthiphendle ukudla lethiwa kubekwa uJesu kubekela bonke abantu kwaphekwa. Akusekho umuntu okufuna azothenga. Bonke abantu abanithengisa iziwasho namanzi, abanithengisa ovaseline, abanithengisa wonke ama product amakhandlela. Bonke labo bazosha uJehova. Bayaphakathi esibhokweni, qhubeka ungephi la ncwadi right. Bayaphakathi esibhokweni. Akho umuntu okumele athengise ivangeli lamahala. Lokusindisa kwabantu ezizolweni zabo. Uma unikele endlini kaJehova unikela ngokuba ungumnikelo osuka enhliziyweni, awunikeleli ngoba naku ukhonjiwe. Uma ukhipha kweshumi ngokuba lokho kumyalelo uthi uNkulunkulu ke abantu bangamphanga yini uNkulunkulu. Yebo niyangiphanga. Anisafuni ukukhokha kweshumi. Anisafuni ukunikela. Uthi lethani iminikelo, nilethe kweshumi. Nigcwalise indlu yakhe. Nibheke ukuthi ngeke azavule namawindi ezulu. Anibusise ngezibusiso zikamoya. Eniyogcina ngasakwazi ukuthi nibe nendawo noma indlu lapho khona niyozifaka khona izibusiso zenu. Ngenxa yokulandela izwi lakhe kumyalelo ukuthi ke abantu bakhipha kweshumi bese bayanikela. Hayi ukuthi into ekumele ngithi mina ke unikela ngoba uNkulunkulu uzokubusisa no. Into ebhalwe phansi eBhayibhelini ekumele uyenze ukukhipha kweshumi. Ukubonga uNkulunkulu ukuthi lokho akunike kona nawe uyakwazi ukuthi ke uphinde unikele futhi emumva kuyena. Lokho kumsebenzi ukuthi lokho kuphathelene nezinto ekumele zenzeke emsebenzini kaNkulunkulu ebandleni. Kunabantu abanambile. Kunezingane ezingenabo baba. Kunogogo abadala abangabafelokazi. Kunabantu abangasebenzi. Kunezindawo ekumele zihanjwe. Ngicabanga ukuthi lezo zinto zokwenziwa ngomlingo yini imali izowezulweni. Kunabantu abangadlile. So endlini kaNkulunkulu lezo zinto zenze hayi ukuthi kuphenzele ukuthi kuthengele umfundisi indlu entsha noma kuthengelwe umfundisi umuzi no. Kumele adle kodwa hayi ukuthi yonke into yenzelwa yena. Naye futhi akayithi imali ibephethe uyena imali ebandla le. Akho mali yami. Hallelujah.
khoma lenzelwa wena lamanga noqambayo uNkulunkulu uzonishisa nizoshela amanga nokuthanda imali ngithanda imali nizeqamba amanga ngevangeli nizoshisa go ahead. Ngalolo suku kuya kulotshwa ezikhencezweni zamahashi ukuthi yobe sekubhalwa ezikhencezweni zamahashi ukuthi zahlukaniselwe uJehova. laba abangcwele abahlukaniselwe uJehova Amakhanzi asendlini kaJehova abe njengemikhele. Yes sir. Phambi kwe-altar. Yebo. Onke amakhanzi eJerusalem nakwaJuda ayakwahlukaniselwa uJehova Sebawothi. Bonke nokungcwele kuyohlukanisela uJehova Sebawothi. Bonke abahlabayo bayakufika bathathe kuwo. Yes sir. Bapheke kuwo. Yebo. Kungabe kusabakho mthengisi ngalolo suku endlini kaJehova Sebawothi. Yes sir. Suqedeni. Hallelujah. Now kuwela ngale kwincwadi yaMathewu. Funa usahluko 5, ngifuna ukale usahluko 3 siqede ngawo. Bese ungiphi usahluko 3 verse 11. Mina nginibhaphathisa ngamanzi. Uthi uJohane umbhaphatisi meqeda ukukhuluma nabantu abatshela ukuthi izebe libekiwe ezibandeni. Uyabatshela ukuthi yena usithunyelwe njengokuba ithi incwadi kwincwadi yaMalaki sahluko 3 verse 1. uNkulunkulu mekhuluma ngoJohane umbhaphatisi ekhuluma ngoMalaki emtshela ukuthi akatshela abantu ukuthini bright. Sahluko 3 verse 1. Bhekani ngiyathuma isithunywa sami. Uthi uNkulunkulu uza kuthumela isithunywa sakhe siyakulungisa indlela phambi kwami. Njengoba kuthi uJesu ukhuluma uJesu manje ukhuluma kuMalaki ukuthi uza kuthumela uJohane umbhaphatisi. uJohane umbhaphatisi uyisithunywa esizolungisa indlela. Uma esefika uJohane umbhaphatisi ugcwalisa lelizwi ngokuba noElijah noIsaiah ukhuluma into efanayo noMalaki ukuthi ke uza kuthumela isithunywa ehlane sizomemeza uthi nguye omemezayo ehlane uthi qondisani izindlela zenkosi. Manje noMalaki uyagcwalisa into efanayo ukuthi ke abantu mabaphenduke. Ukhuluma ngoJohane umbhaphatisi ukuthi uyena oyisithunywa uzolungiselela uJesu ukuthi uzowonisha abantu ukuthi mabaphenduke ngokuba ufika kwaJesu. Uma abantu bengamuzi uJohane noJesu ngeke bazobamuzwa. Labo abamuzwa uJohane umbhaphatisi wabatshela ukuthi mina ngiyaniphendula phela ukuthi nikwele endlela eqondile nginifake emanzini okukhombisa ukuthi niyavuma izono zenu ngiyanigeza ngamanzi kepha khona ozolandela. Uthini lapho kuMalaki qala. Hallelujah. Bhekani ngiyathuma isithunywa sami. Bhekani ngizokuthuma isithunywa sami. Siyakulungisisa indlela phambi kwami. Sizolungisisa indlela phambi kwami. Ukuthi mina mengithunyiwe kuthiwa ke uJohane umbhaphatisi ngizolungisisa indlela. Ukuthi mina indlela mekhona ukhula ngiphethe ispade noma igedla noma ngizocenta ngicentela ukuthi uNkulunkulu mesafika ahambe endleleni eqondile. Usezogcwalisa umoya oyingcwele njengoba ezohamba. Akazelanga ukuthi ke aqale phansi azokwenza lo msebenzi wenziwa uJohane. Yena uzogcwalisa izwi lakhe lesiprofeto. Inkosi eniyifunayo iyakufika ngokuzumayo ethempelini layo. Ithempeli lakhe. Hallelujah. Lo mzimba lo. Ngesikhathi uNkulunkulu akha ingane esibelethweni sikaMary. Amen. Noma uMaria. Wakha ithempeli lakhe azongena kulona. Awazi ukuthi umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu ophilayo na. Umbuzi lo. Lord Jesus. Uthi ngiyakuba uNkulunkulu mina. Yes Lord. Nina nibe ngabantwana bami. Yes Lord. Amen. Mako ke phumani bona nimeqelele kuJehova. Ningathinti lutho ongcolileyo. Hallelujah. uJohane wenza lo msebenzi ukuthi aphendule abantu abalungiselele ukuthi mase kufika isiphiwo sikamoya engcwele basithole zingabeqi. Yes Lord. Ngoba ningi ziyabeqa ngokuba zange bezwe izwi elipheleleyo. Go ahead. Nesithunywa sesivumelwano
ngokuba lo uyisithunywa sesivumelwano enithokoza ngaso. isona ke lesithunywa lesi esithokoza ngaso. Bheka Bheka. siyeza usho uJehova sebawo. Sekhulumile umlomo kaNkulunkulu buyela ngale ke kuJesu incwadi kaMathewu ukuthi nangoba uJohane sekhuluma manje kwincwadi yaMathewu sahluko 3 verse 11 uthi mina nginibhabhadisa ngamanzi Kube ngukuphenduka. Kepha yena oza emva kwami. kepha khona oza emva kwami Unamandla kunami. yena lo oza emva kwami unamandla kunami okusho ukuthi lo okuyena yena othume lo okhona yena uzolungisisa indlela kepha lo zayo ungumnini mandla othume lo oyisithunywa. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Unamandla kunami engingafanele ukuthwala izicathulo zakhe. Unamandla ongangokuba mina ngeke ngizigqoke izicathulo zakhe. Ngisho mina ke uma izicathulo zingakulingani ungazigqoki zinomniniso. Uma esefika umniniso ezigqoka ezofike zifithe kahle. Uyayazi indawo yakhe uJohane uMbhaphatisi. Inkinga thina abantu asisazi indawo zethu ingakho abesifazane befuna ukuzoma kuma pulpit bazoma esicathulweni esi-oversize. Ingakho abaprofeti bamanga bezoma emva kwama pulpit beshumayela ngamanzi nangovaselina. Hallelujah. Ukuba yini bagqoke izicathulo esingabalingani. Umuntu ogqokiswe umoya engcwele kuyamfitha khaxaza. Gqoka usize wakhe ngokuba lokhu kwakhelo yena. Uma ngakhelo yena uzofika la zixeke icathulo. Bese uhamba ecathulo leso-oversize bese bayahleka abantu. Usuqala uzohleka usathane ngoba ungummangaleli wabantu abangezwa njengawe. Manje na-ke uyasitshela uJohane ukuthi khona uza emva kwami yena izicathulo zakhe angeke ngikwazi ukuzigqoka. Yena uza kunibhabhathisa ngomoya ongcwele. Ukuba mina nginibhabhathisa ngamanzi kube ukuphenduka but lo oza emva kwami izicathulo zakhe ngeke ngikwazi ukuzithwala uza nomoya oyingcwele Nangomlilo. uza nani Ngomoya ongcwele nangomlilo. so ufike ubhabhadiswe ngamanzi njengoba uJohane wafike wakintroduce noma wakwazisa ukungena ngaphansi kwamanzi. Mase uJesu efike emva kwakhe uJohane usuke sezofaka umoya oyingcwele nomlilo. Amen. Ombenge yakhe yokwela. Bacabanga bazobona umlilo mebebhabhathisa. Khulunywa ngomoya engcwele uthi uNkulunkulu ngumlilo ohangulayo. Lo mlilo ohangulayo mefika kwena ufike ezokuhlola ukuthi ngabe wena ukulungelele ukuthi ahlale kwena. Uzohlolwa njengegolide emlilweni ukuthi ngabe ukufanele wena ungena ngomoya engcwele. Uma utholakala unezono, uma utholakala unecala ungafuni ukudedela noma ukuvuma icala lakho, ngeke azahlale kwena umoya engcwele. Ngeke uzuthola umlilo. Ngoba umlilo uthandela labo abamsulwa asebevumile izono zabo ukuze bagcwaliswe ngomoya oyingcwele nomlilo meseke banikwe eziliwu njengokuba umoya engcwele banika ukuphemsela. Ombenge yakhe yokwela. Lo ozayo mina imbenge yakhe ukuthi ke uphethe into yokushanela. Imbenge yakhe yokwela Isesandleni sakhe. uphethe umshanelo. Uza kushanelisisa isibuya sakhe. Uzoshanelisisa manje bonke ekungabakhe uzobaqoqela ngakuyena. Hallelujah. Abuthele amabele enqolobaneni yakhe. Bese thathe ukuthi manje kutshaliwe. Sekufika isikhathi sokuvuna. Bese kufika isikhathi sokuvuna uzobuyisela bakhe ngakubonga kuyena. Abantwana bakhe abezwa isithunywa baphenduka babhabhathiswa sebelindele isiphiwo sikamoya oyingcwele. Kepha labo abangamaphika nkani njengokuba lithi iBhayibheli ngale kwincwadi yaZakaraya labo abangafuni ukukhuphukela eJerusalema abazokhonza besuka eGibhithe bayakushaywa uJehova. Ingakho incwadi isitshela la ithi khona indawo ekuthiwa umlilo. Lapho kuthiwa khona izithelo ezingatheli izithelo ezifanele imbazo ibekiwe phansi ezimpandlweni ziyakushawa phansi mase ke zifakwa emlilweni. Kanjalo ke uma eseza uJesu uphethe imbenge yakhe yokwela uzokushalelisisa isibuya sakhe aqoqa amabele awafaka enqolobaneni mase kuthi ukhula nezihlahla ezingatheli izithelo ezifanele nabo bonke abanenkani mase bethathwa bona ngoba banamsebenzi bese beyofakwa emlilweni. Kepha
kepha amakhoba uza kuwashisa ngomlilo bonke ongacimeki. abangezwa umlilo wasesihogweni imake base sibatshela ukuthi umlilo ongacishi Ongacimekiyo. angeke uzucishe ngisho ukuthi uthanda. Yingakho ke athi lapha kwincwadi kaMakho noma ngayizaya uma uthanda kodwa uhambe kuMakho 9:44 sifuna ukukuvezela indaba yomlilo ongacimekiyo. Iwona lo mlilo olinde bonke labantu abazibona belungile emehlweni abo. Izinhlebi, izidakwa, izifebe, iziphingi, ababulali, abaqambi bamanga, abenzi bemlinga, abathakathi, abantshontshwayo. Bonke labaprofeti bamanga. Nabathanda iziqholo kakhulu, bazibona baphila kamnandi befaka iziqholo, abadaka utshwala. Bonke labo le ndawo yakhelwe bona. Uma kodwa ungashintsha manje uyeke ukuthanda izinto ezidaliweyo ngaphezulu komdali njengoba incwadi ithi ke awunakukhonza abanye uNkulunkulu ngapha. Mawuthanda into edaliweyo ngaphezulu kwaNkulunkulu uthanda lezo zinto uzibona ukuthi umuntu noma utho ngalezo zinto uyaphakathi esihogweni. Nawo aguqela izithombe bebuka izithombe bethanda zenzolo abazakhayo izithombe bezibaza. Bonke labo baphakathi esihogweni. Lapho impethu yabo ingafi, Impethu yakhona ayifi, nomlilo ungacimi. umlilo njani? Ungacimi. Impethu engafi. Impethu engafi. Impethu lakhona kuthiwa zinkulu nazo. Umlilo wakhona awucishi. Yiwona ke lo mlilo wakhuluma ngawo uJohane ngale kule ncwadi yaMathewu. Ukuthi umlilo wakhona awucimeki, isihogo leso. Akho isihogo sesikhashana, isihogo esangona phakathi. Ufana esihogweni, ufana nokuthi uke stocksini. Usazophuma estocksini uyogwetha umnyaka, uyohlala kwesivili, dilika ijele. Yedilika ijele. Yodilika ijele mase kuya uJesu. Bonke abangaphakathi ejele nabo ababoshiwe manje emhlabeni baboshiwe nasezulwini. Basahamba bayosha echibini lomlilo. Ukuba bazivumanga izono zabo kuJesu. Uma ke sithola indlela sicela uNkulunkulu asinika amandla sambe semajele sobatshela izono zabo ukuze bavume uJesu manje. Besa nesikhathi. Uthini uMathewu ngale? Sahluko 3 right? Verse 12. Ombenge yakhe yokwela isesandleni sakhe. Yes sir. Uza kushanelisisa isibuya sakhe. Uzokushanelisisa isibuya sakhe. Abuthele amabele enqolowaneni yakhe. Yabona iBhayibheli ungahamba kwincwadi yaMathewu 24, incwadi yaMathewu 25, uthi afika lento lekhulunywa la isakhulunywa nangani. Akho mehluko. So susuke sesizama nje ukwenzela umusa ukuthi uchaziseleke ukuthi lokhu kusho ukuthini uma ubhanqa nelincwadi. Ingakho sithi sihlola imbhalo ngokuba uJesu washo njalo wathi hlolani imbhalo ukuba nithi kuyona lelokuphila okuphakathi. Iyona efakaza ngami kepha ngeke nize kimi. Haleluya. Anifuni ukuze ezwini ukuze nithole ukuphila okuphakathi. Nisukela abaprofeti nezibonakaliso zamanje. Ni good, nibahle bekuthiwale niyaphikisana ngamabandla nokugqoka ama-uniform enithomelana eniholodelana. Ibandla lami ingcono nizokusezulwini namanga. iBhayibheli elisisezulwini. Incwadi engcwele ukwenza izwi likaNkulunkulu. Ufuna ubungcwele bakhe sikwenze. Not for a season. Hallelujah. Siphile ngezwi. Ngokuba ithi abantu abenza umthetho baphila ngawo nabantu abaphila ngomthetho bayawenza. Amen. Angeke uphile ngesiko kuphela lokudla isinkwa. Ngeke uthi ngoba esontweni yophuza ithe namakhekhe uthathe ungene ezulwini. Nikhulume ngabanye abantu, nikhulume ngendaba zasemakhaya. Umoya ingcwele akasaphili. Anikhuleki imphizi nje. Nikhuleka ngoba afuneke nidle. Nijabulela ukudla isinkwa sakusihlwa kepha emsebenzeni ngcole lona nembeza lemangcole. Omama bakhona babandleni namangikazi amantombazana abazifundisa ilutho abawamboza amakhanda abafaka ama-Q-tex bagqoka amabhuluku bezesontweni. Amanyala lawo ngitshelele lisho njalo iBhayibheli lithi akekho umuntu wesifazane efana ugqokise komuntu wesilisa. Akhona indoda ezogqokisa umuntu wesifazane. Amen. Akho umuntu okumele agqokele ukubuka afake impahla ezithathu nempahla ezibizayo afaka amacucwele. Abantu besifazane ubucwele babushaya phansi babulasha bese kuphila ubungcwele.
Bese inwele zokufakela nazo uyazilahla nenwele ezilukiwe uyaqaqa ukuhlale nekhanda lakho. Mona inwele ezimpunga uNkulunkulu akutshela ukuthi ngeke uzushintshe nonwele lolodwa lobemhlophe. So wena ushintshe izinwele wena sowugugile kepha lokubhizi ufaka inwele upende ukuze emnyama noma zibe bomvu. Wesifazana ongcwele akufanele agunde ikhanda lakhe. Kepha Akufanele agqoke isigqebhe wonke amakhoba uza kuwashisa ngomlilo ongacimekiyo. indaba zoJezebeli esontweni. Akho umuntu wesifazane okumele abe kupulpit ashumayele ngoba kusho iBhayibheli. Kepha amakhoba uza kuwashisa ngomlilo. Wonke amakhoba bonke bayaphakaza esihogweni. Banosifazane abahluka nama G-string. G-string esanda kwenzani yini le? Lord Jesus. Kepha Kepha amakhoba. amakhoba. Hallelujah. Izinto zikaSathane lezo nama Uzukuwashisa ngomlilo ongacimekiyo. yokucwebe sisusa lonto leyo. Lord Jesus. Yenza indaba iBhayibheli straight. Hallelujah. Awubaphe lapho uthini futhi uJohane. Hallelujah. Khona uJesu evela eGalile. Yabona ke manje sigcwalisa indaba yombhabhathiso. Hallelujah. Wathi uJesu esevela eGalile. Wafika kuJohane eJordani. Uthi uJesu meqhamuka evela eGalile. Eza kuJohane umbhabhatisi eJordani lapho khona uJohn umbhabhatisi ebhabhatisa khona abantu uJesu naye uza khona uzokwenzani Ukuba azobhabhathiswa nguye. ukuze azokwenzani Azobhabhathizwa nguye. akashiwo nguJohane ukuthi mina ngibhabhatisa ngamanzi. Hallelujah. Why uJesu ebhabhatiswa ngamanzi? Why wena ungakazi ubhabhathiswa ngamanzi lokho nisichomela ngokuqamba amanga nithi nabhabhathiswa ngomoya engcwele. Ngeke uzubhabhathiswa ngomoya engcwele bese ungadlula emanzini. Amen. Khona isigezo samanzi ngezwi. Hallelujah. Isigezo samanzi yahambisana. Thiwa uze. Incwadi kaJohane esahluko 5, incwadi yokuqala kaJohane esahluko 5. Thiwa lo uze ngamanzi nangegazi. Uyizwi lesethembiso. Likhuluma ngoJesu iBhayibheli la. Hamba ngaleva kwencwadi yaPetro. Funa from verse 6. Nguye lo oweza ngamanzi. Uze ngani? Ngamanzi. Azangabhabhathiswa uJesu. Wabhabhathiswa. Hallelujah. Nangegazi. Nangegazi ngesikhathi esiphambaneni uJesu angaphuma ngani igazi. Bemgwaze ecela kuphume ngamanzi negazi. UJesu Kristu. Yebo. Kungengamanzi odwa kodwa. Akubona amanzi kuphela yini? Kodwa ngamanzi nangegazi. Amanzi negazi. Nomoya. Nani? Nomoya. Ungofakazayo. Ufakazelwa ukuthi ke ufike wabhabhathiswa ngamanzi. Yes Lord. Emva kwalokho wachitheka igazi lakhe. Ephethe umoya engcwele. Lo moya engcwele kumele abhabhathise ngawo abantu abamamukelayo, abakholwayo egameni likaJesu Kristu. Umoya engcwele awunikwa lombani. Ngokuba umoya uyiqiniso. Ngokuba lo moya esikhuluma ngawo umoya wani uyiqiniso. Akona umoya wamanga lo. Ngeke ukhulume izilimi zamanga. Ngeke ukhulume ukugcwaliswa ngomoya wamanga. Izwi likaJesu uyena liumoya. UJesu akasekho manje. Ke phizwe elikhulumayo alikho manje. Likhona manje. Sikhuluma ngalo nje. Yilona ubufakazi. Abapostoli bawufakazi. Nathi singofakazi. Hallelujah. Ngoba sinqobile ngegama likaJesu, sanqoba ngegazi lakhe. Hallelujah. Nangobufakazi bethu ukuthi nathi besiphila impilo kumnyama, besifeba ngale ndlela emangalisayo. Lapha namhlanje uJesu ufikile wakhipha konke ubufeba nokungcola. Waletha ukuphila. Amen. Yezwe indaba. Yes Lord. Hallelujah. Ngiphe incwadi yaMathewu. Khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane. So manje ngeke uthi wena usindisiwe. Soqeda iminyaka wafafazwa ngamanzi noma kwathi waphakamisa izandla kwathi wavuma uJesu njengenkosi umsindisi ngeke kwenzeke lokho siyakuphika. Uma uthi uJesu ke mefika ethi uzobhabhatiswa uJohane umbhabhatisi sifuna ukuzwa iBhayibheli ukuthi lithini iBhayibheli. Khona uJesu evela eGalile wafika kuJohane eJordani ukuba azobhabhathiswa nguye. Yebo. Kepha uJohane wamalela wathi asike sizwe. Kepha uJohane wayesenqabela uJesu ukuthi abhabhathiswe uyena. Yimi engiswele ukubhabhathizwa nguwe. Uthi Johane mina ngifanele ukubhabhatiswa nguwe ngokuba wena ungithumile. Wena uza kimi na? So manje kwenzeka kanjani wena ungithumile? Uphinde futhi ke ungibhabhathise.
uJesu waphendula wathi kuye, uJesu uthi ke kuJohane ke, vuma kalokhu, kufanele uvume ukuthi kwenziwe lokhu ngokuba kusifanele ukugcwalisa, kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga ukugcwalisa ukuze konke kulunge. So uma uJesu sibukela kuyena, sihamba endlela ayihamba, nathi kufanele size emanzini sizobhabhathiswa ngaphansi kamanzi ukuze konke kugcwaliswe kulunge. Khona wayesemvumela. Ngakho uJohane wavumela ukubhabhathisa uJesu, yena the same Jesu lwamthumile. Amen. Asisakhulumi ke ngenyama, sesikhuluma ngokuthi ke umoya engcwele wayemjesa ngithi. Yes Lord. So manje uJesu ke nje umoya engcwele kuyena ke uzogcwalisa. Ingakho ke kwincwadi yaMathewu bright. Hallelujah. Sahluko 5 verse 17. Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Uthi uJesu umthetho uzoma kanjalo. Abaprofeti abaprofetile kumile kanjalo. Ningathi mina ngizochitha. Angizanga ukuchitha. Kepha angizelanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Uzogcwalisa. Ingakho ke ngale kuJohane umbhabhadisi athi ke kufanele ukuba senze kanje ukuze kugcwaliseke konke. Hallelujah. Konke kufanele kugcwaliseke ngokuba akazeyanga ukuzochitha, uzogcwalisa. Amen. Uma kugcwaliswa kusho ukuthi ke kunezikhala ebezishoda, bekubhaliwe beyikhona ipuzzle, but ipuzzle bekunophisa abashodayo ukuze iphelelise isithombe siphelele. Ingakho iBhayibheli lithi ke okwenziwa ngomthetho omdala kwakuyisithunzi. Hallelujah. Salokho okwangempela obekuzayo. So uJesu mayeseza uzogcwalisa isithunzi ukuze sikhiphe umuntu ophelele. Hallelujah. Amen. So uJesu ugcwalisa konke. Amen. Yes Lord. Ukuba mesebhabhatisiwe uthini? Hallelujah. uJesu esebhabhatiziwe, Yes sir. wakhuphuka masinyane emanzini. Wathi mesebhabhatisiwe uJesu wakhuphuka masinyane emanzini. Phela izulu lavuleka. Kwasekuvuleka izulu. Wabona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba. Wase kubonakala umoya kaNkulunkulu wehla nje akwehla ngejuba. Kwehla ini? Umoya kaNkulunkulu Njengani? ehla So njengejuba. uma wena unesithombe sejuba akungena umoya engcwele lo. Futhi ke akusho ukuthi asezimfanekiso. Iyona into inqatshwayo kusezimfanekiso ngoba ngicabanga ukuthi ijuba kuthiwa njengejuba. Uma kuthiwa njengejuba kusho ukuthi ngokamoya kwabonakala isimo njengejuba. Asikho ngosuku ukuthi udwebe ijuba uthi umoya engcwele. Akusho ukuthi ijuba umoya engcwele kwathiwa njengejuba. Eza phezu kwakhe. Weza kuJesu. Bheka kwavela izwi ezulwini. Manje la sekuvela izwi ezulwini lathi, lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo. Uthokozile ngale nyama angena kuyona. uJesu wathokoza ngayo ukuba yamlalela kwaze kwaba sekufeni kwasesiphambanweni. Emva kwalokho wayesemiphakamisa wamnika igama elingaphezu kwawo wonke amagama ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi, uyinkosi, uyinkazimulo kaNkulunkulu. So uJesu ukhazimulisa iNkulunkulu ngoba uNkulunkulu kuyena wezimisebenzi yasezulwini esenyameni. uJesu wenza imisebenzi yasezulwini esenyameni. Asikholelwe enyameni, sikholelwe egameni likaJesu eliqhamuka ezulwini. Ngiphe lapha kwincwadi yakhe uMathewu sahluko 5 kusukela kuverse 2. Sesiyagcwalisa nathi konke ke ngale iBhayibheli. Hallelujah. Lithini? Wayesavula umlomo wakhe. Wathi uJesu esemva kokuthi ebhabhathisiwe wakhushulelwa entabeni uSathane wayomlinga. Wamlinga uJesu wayesephika okokuqala wathi uJesu ke umuntu angeke aphile ngesikwa sodwa. Okokuqala lokho impendulo yaJesu wathi kubhaliwe. Kuphakathi eBhayibhelini. Okwesibili kwathiwa ke kubhaliwe futhi ukuthi uNkulunkulu akalingwa. Okwesibili lokho. Okwesithathu uSathane umlinga kawu3. Ufuna athi aphendula amatshe awenze zeko. Athi ke akaziwisi ingilo sizomnqaka. Kusho ukuthi ufuna linke uNkulunkulu. uNkulunkulu akalingwa. Wonke umuntu okholayo kumele azi ukuthi uNkulunkulu akalingwa. Ngeke wenze into uthi wena uphendula amanzi wenze amzabu usisiwe uyamlinga uNkulunkulu wena uyadelela.
ngalokho uzongena esihogweni. Bese okwesithathu abukhuphula athatha uSathane, uJesu athatha uSathane amkhuphulele entabeni. Hallelujah. Amkhombisa yonke imibuso yezwe. Athi uma nje ungaguqa phambi kwami ngiyakunika konke. Bonke abantu abaningi sebeguqile kuSathane ngoba bathengisiwe izinto abazibonayo. uSathane uyakwazi lo. uJesu ngaka sikhombisa ukuthi uma kufika izikhathi lapho khona umuntu athi ke guqa kumina mina ngizokwenzela ukuthi. Omtshela lo muntu ukuthi iBhayibheli okhonza uNkulunkulu kuphela, guqekela kuphela, ungabe okhonza abanye uNkulunkulu. Kubhalwe phansi eBhayibhelini. Zonke lezi zinto zibhalwe phansi eBhayibhelini. So yini ehlulayo ukuthi wena mawulinga ubone ukuthi uyalinga lezi ngivela uNkulunkulu lenda ntoni yaNkulunkulu. Ngokuba uSathane ukwenzisa izinto eziphambene nokulunga. So uSathane bese ebona ukuthi uJesu ngempela akakwazi ukumlinga uyamdedela. Bese kufika izingilosi. Hallelujah. Hallelujah. Zizokhonza kuJesu. Bese lapha ke kwincwadi yeMathewu 5 verse 2 eseqala uJesu sefika entabeni esezofundisa abantu. Wayesevula umlomo wakhe, wabafundisa wathi, wavula umlomo wafundisa abantu wathi, babusisiwe abampofu emoyeni. So asikhulumi ngokwemali nangesimo somnotho. Babusisiwe abampofu emoyeni. Ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Kufanele ugcwaliswe ngalesiphiwo sikamoya oyingcwele uJesu asiletha emhlabeni. Ngokuba yini? Bonke abamukela umoya oyingcwele umbuso wezulu ngowabo. Hamba bright. Babusisiwe abakhalayo ngokuba bakunjani? Bayakududuza. uJesu uthi mase ekhuluma nabafundi bakhe kwincwadi yaJohane athi ngiyahamba ngizakuthumela umduduzi. Umduduzi umoya oyingcwele. Mese hamba buya ngempela umoya oyingcwele angene kubona ngosuku lePentecost lapha kwincwadi yeZedwa sasifika sesibili verse 1 from verse 1. Lapho khona umoya oyingcwele sebuye njengokwesithembiso. Esezobaduduza. Ingakho uPetru lo wayegwala lo wayebuswa inyama uSathane wefundlela ngaye avuka isibindi aqala ashumayela ivangeli abantu baphenduke. Amen. Babhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Yena ongumsindisi iphela. Amen. Amen. Babusisiwe abamnene. Bonke abantu abalungileyo ngokukamoya hayi ukuthi ulunge emehlweni akho ngokuba ke ukulunga emehlweni akho ungalungile ngokukaNkulunkulu ustilwe esihogweni. Ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Bonke abamnene bazokudla ifa lomhlaba kuphila okuphakade. Babusisiwe abalambele. Bonke abantu abalambele nabomele ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Ngokuba bazokunikwa ukulunga. Balambele ukulunga. Bazokunikwa ukulunga. Basuthiswe ngakho ukulunga kukaJesu. Ukulunga kaNkulunkulu. uNkulunkulu olungileyo sibesanda sisho njalo. Ngiphe babusisiwe abanethawu. Bonke abantu abanomusa uthi uNkulunkulu ke kusho ukuthini? Mengithi ngifuna umusa hayi imhlakelo. Ukuthanda umakhelwane wakho nozwelo nokuthi uphe monakho nokuthi wabele labo abangenakho umonakho. Lokho kungumusa. Hayi umtshontsha, hayi ukuzonda, hayi ukufuna izinto zabanye abantu uzifise uzitshontshe noma ubulala abantu uchithe igazi. Hayi ukuhleba. Umusa ofunakalayo uma sikholwa sihamba ngokukholwa. Ngiphe babusisiwe benethawu ngokuba bayakuhawukela. Bonke abanomusa nabo abanozwelo nabo bayakuzwelwa. Ezindaba ukuthi ke iBhayibheli malithi uma unenxa nomuntu mxolele. Uma umuntu akwenza kabi mxolele. Uma ufuna umnikelo esampeni shiya umnikelo wakho laphambi yokuxolela umuntu bese uyabuya nikela. Amen. Ngoba uNkulunkulu ngeke azakuxolele wena ufuna ukuxolelwa kepha wena ngabantu ngabaxolele. Elithi iBhayibheli iyayibhalansisa yonke into baphe. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo. Babusisiwe abanenhliziyo emsulwa ngokuba bayakubona uNkulunkulu. So kufanele ke sivume izono zethu ukuze umoya oyingcwele angene kuthina. Ukuze ukuthi sikwazi ukubona uNkulunkulu kufanele sihlambulule inhliziyo zethu. Uthi philisana nabo bonke abantu ngokuba ngaphandle kobungcwele akekho umuntu ozokubona ubuso bakhe. Hallelujah. Amen. Izindaba. Hallelujah. Ngiphi babusisiwe abalamulayo. Bonke yabona ngalezwi leli siyalamula ukuthi abantu babe khona uthando phakathi kwabanye abantu. Ingakho sintshela ukuthi uze wena wamukelwe umoya oyingcwele nokuthi wena uxolele izono zakho. Xolela abanye abantu phila ngokuthula nabo bonke abantu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba kuyakuthiwa
abantwana bakaNkulunkulu. Bonke abantwana bakaNkulunkulu bakhuluma ukuthula. Sikela noJulius Malema ukuthi akayeke ukufaka upoison kubantu. Atshela abantu ukuthi bazonda abelungu. Ayikho indaba kubelungu. Indaba ikamoya. Uma ngase ufunda ukubaxolela namhlanje into abayifunda kwena. Ngeke uzungitshela ukuthi ufuna ukuthula kepha wena wethu ukwenza ukuxokozela. Wandisa noma kuthiwa ufuna amavoti ngeke uzwafune ngenzondo. Amen. Nabo bonke abantu abavumela abantu ukuthi amadoda alalane wodwa. Bonke labo bantu baletha ukuxokozela ezweni. Ngokuba bayazi kahle ngamhlophe ukuthi amadoda amabili ngeke azayikhipha ingane. Hallelujah. uNkulunkulu akazakwenze lokho. So siletha ukuthula thina phakathi kwabantu kuba abantu baphikisane balazi iqiniso. Amen. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga. Lezo leli masebuzwa izitabane. Futhi liyaphelizwe ngoba ngeke kusazalwa. Amen. Ngeke kusashada ukulunga kusekho, ukuthula kusekho. Hallelujah. So niyabona ukuthi izwe liyakalaphi uma nivumela lemoya le yaSathane ukuthi ibusizwe. Hallelujah. Uma nivumela udlame ukuthi linibuse, niyalwa nilwela izinto ezizofanele izishiyele ngemuva. Nibe nesihogweni meniqeda lapha, bahambe. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga. Yabona ke bese basizonda njengoba sishumayela kanje. Jesus. Bafuna ukuthi basibulale, basizingele. Ayikho inkinga. Lisho iBhayibheli babusisiwe abakhuluma iqiniso. Ngenxa kaJesu, uma ungizonda ngenxa kaJesu, kuyisibusiso lokho. Why kumele ngisabe? Ukuthi ngikutshela into ebalekile. Kunokuthi ngithande wena namanga akho. Hallelujah. Amanga akho azokholela esifogweni. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Yebo, awungiphe no verse 11. Nibusisiwe nxa benithuka. Nawe nxa sebesithuka. Benizingela bekhuluma Besizingela bekhuluma konke okubi ngabangcwele. beqamba amanga Baze ngenxa yami. baqambe amanga njengokuba noJesu bamqambela amanga. Ukhuluma lokhu esake enyameni engakukhushulwa ngokuba manje uyasitshela ukuthi vele noma ngasekho bayokhuluma okubi ngani baqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze. Ngakho ke kumele thina sikhululeke phakathi Ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini. ukuba umvuzo omkhulu kuphi Ezulwini. awumvuzo awukho lemhlabeni unganone imali uJesu usuvuzile no imali yakho ngeke izikufake ezulwini ucwebe nomndeni nezimoto nayo yonke into enhle nobuhle bakho balemhlabeni ama-hips nemlomo omuhle nezinwele ezinhle ngeke ukufake ezulwini. Ngokuba kanjalo babezingela abaprofeti. Ngokuba abathazelayo. abaprofethi nabangaphambili bashumayela evangeli elifanayo babazingela bababulala. So akuyona into entsha uma ukuthi yayindaba abaprofethi abasaziwayo abathandwa yibona bonke abantu abasenama-autograph abaprofethi bakaSathane lapha abaprofethi bakaNkulunkulu abathandwa ngabantu ngoba bayitshela abantu ukuthi hlukanani nezono, hlukanani namanga, hlukanani nokufeba, hlukanani nokuba umahosha, hlukanani nokukhipha izisu, hlukanani nokuhlela imindeni, hlukanani nokuba izangoma, hlukanani nomntshontsha, hlukanani nokuqamba amanga, hlukanani nokufebe, hlukanani nokudaka utshwala, hlukanani nokukhonza oshembe, hlukanani nakho konke ukuthanda iziwasho namafutha, nithathe izinto ezidaliweyo. Sithi hlukanani kubona, phumani ezinyangeni, yekani ukuhlabela amadimoni, yekani ukuhlabela amadlozi. Phumani emaromeni. Hallelujah. Phumani emaromeni inkonzo izithombe. Hallelujah. Inkonzo izithombe. Phumani lapho. Hallelujah. Phumani umaluthela, phuma emaPentekostali. Funa izwi likaNkulunkulu. Funa lona kuphela. Jesus. Hallelujah. Ngephe. Nina ningusawoti womhlaba. Ngokuba bonke abangcwele bangusawoti womhlaba. Kepha uma usawoti udumele. Kepha usawoti uma ungenaso isinongo. Ubusawoti bovuswa ngani na? Sawoti kusho usenamsebenzi. Akasasizi lutho. Akasenamsebenzi akasasizi ngalutho. Kuphela ukulahlwa ngaphandle. Into amele ukuthi yenzeke kuyena ukuthi alahlwe. Anyathelwe ngabantu. Asagxotshwe ngabantu ukuthi nakhona ufanele ithuna wangosha ukuba ke into ukuthi laNkulunkulu iphenjiwe phansi kwabafileyo. Nina ningukukhanya kwezwe. Uma sihamba impilo yomngcwele noma siphila impilo yomngcwele sisebona abangane nazo sesiukhanya kwezwe. Ukukhanya kwezwe ukulunga kaJesu okuphilayo kuthina. Umuzi owakhe entabeni ungesitheke. So kufanele ukuthi thina siyimizi eyakhile entabeni engeke ize isitheke. Nomuntu kasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha. So uma uJesu ekunika ikhandlela ethi khanyisa ube isibani ngeke uthathe leso sibani usifihle ngaphansi kwetafula. Amen.
ukuba wena uphethe isibani ufuna ukukhanyisela abantu ngaba njengoba simla sishumayela ivangeli ukukhanyisela abantu kodwa usifaka othini ngakho ke usixhoma ethini khona siya kubakhanyisela bonke abasendlini ukuze sikhanyisele bonke abantu abasendlini kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu so makukhonjiswe ubungcwele bethu phambi kwabantu kwabo bonke abantu asikhethi noma ngabe uyinkosi noma ngabe upresident sikela into ebhalwe phansi eBhayibhelini nifunga ngalo iBhayibheli ukuba lithi incwadi yeqiniso nali iqiniso lithi akukhanye ukukhanya kwethu sikela abantu izono zabo baphenduke beze enkosini ngokuba ke thina siyisibani sezwe ngokuba ke uma isibani sikhona kufanele sikhanyisele abantu uma wena uthi uyabusa noma ke ungqongqoshe lo useParliament uphikisana neBhayibheli wena uyixoku umzenzisi uyindodana kaSathane Lord Jesus kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle ukuze babone imisebenzi emihle kumele ibonakale badumise uyihlo bese bedumisa uNkulunkulu ngemisebenzi yethu ebonakalayo engcwele haleluya ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti ngakho ke uma uJesu efika uthi uzogcwalisa umthetho nakho konke okusemthethweni nakwaprofeti angizanga ukuchitha yes sir ngize ukugcwalisa yebo ngokuba ngiqinisile ngithekini na kuze kudlule izulu nomhlaba ukuze kudlule ngiyabona uthi kuzodlula kahle hle uyakutshela ukuthi izulu nomhlaba lizakudlula kepha ukuze kudlule izulu nomhlaba akusoze kwadlula gamana ngeke kuze kube khona igama linye elikhona emthethweni nasicashana noma ngabe linye noma ngabe akhona lodwa igama elizovele likhohlweke noma lidluleke somthetho lonke igama elikhona emthethweni nabaprofeti abaprofeta ngalo kufanele lenzeke lonke igama olibonayo eBhayibhelini elisiprofeto nomthetho nabaprofeti kufanele kwenzeke uze kufezeke konke ukuze konke okuthengisiwe ukufezeke ngakho ke oweka owodwa kule miyalo so umuntu ozozenzela okwakhe ayeqe umthetho kaNkulunkulu afuna ukuzenzela okwakhe afundise abantu kanjalo angithi uyayibona indaba kunywa ngabafundisi bathatha iBhayibheli bafundise izinto ezithandwa yibona babalekele iBhayibheli lo ubizwa ngento encanyana ezulwini amen ubizwa ngento encanyana embusweni kaNkulunkulu uyakuthiwa omncinyana embusweni wezulu lezo indaba amen bese kuthi lowo ohlezi ezweni kepha oyigcinayo lowo okhuluma lonke iBhayibheli eqiniso alishumayele njengoba linjalo ayifundise bese efundisa abanye abantu yilo oyakuthiwa mkhulu embusweni wezulu kuthiwa ke mkhulu lemhlabeni la kunina thina la kunina emehlweni sizivula futhi sibancanyana asamsebenzi yasizonda kepha kuNkulunkulu uma soqhubeka sihlale emthethweni wakhe sifundisa abantu sinendawo esifanele ezulwini sibakhulu kuyena ngokuba ngithi kunina uma ukulunga kwenu kungadluli ababhali nabafarisi yilabo abazenzisayo abafuna ukuhlala emthethweni bahlale ehlalweni sikaMose bazenze ongqongqoshe emabandleni bafuna ukuba babumadlisa benze lokho abathandayo bangafuni ukuthi ke bafundise ngeBhayibheli benze intando yabo nalabo abakele esikoleni ukufundisa ngeBhayibheli nokuyela esikoleni ukufunda iBhayibheli emva kwaloko bese buya afika phambanisa iBhayibheli nemfundiso kaNkulunkulu uthi uJesu ke uma ukulunga kwethu kungakudlulo kwabo labo abangabazenzisi anisoze nangena embusweni wezulu abazenzisi abangena ezulwini ukwenza ivangeli ukwenza izwi laNkulunkulu elibhalwe phansi ikona ukusifaka ezulwini uma umzenzisi nogqoka kahle impahla ezibizayo ufaka amawasha abizayo uhamba ubengelelwa uloku usine kubala lokho ukufaka ezulwini anisoze nangena embusweni wezulu ngeke uzungena ezulwini ngenxa yokuthi wena ugqoka kahle noma mhlambe ufunde kakhulu no into ekufakayo ukulunga kwaNkulunkulu uJesu azangaza esikoleni euniversity kepha ngoyimphakathi kodokotela nabameli ewatshela indaba zezulu bemlalela bembuza imibuzo babuza imibuzo haleluya ngokuba yini wena umoya ingcwele ngumfundisi haleluya uyasitshela nje iBhayibheli singabizi ngoyedwa umuntu la ngumfundisi emhlabeni nombaba wethu haleluya njalo singabizi ngoyedwa umuntu ngobaba wethu emhlabeni ubaba wethu munye usezulwini
So uma esezulwini ubaba kufanele thina senze intando yakhe njengoba ethi ke masenze intando yakhe emhlabeni njengasezulwini. Ngeke. Hallelujah. Nizwile kwathiwa kwabasendulo. Yebo. Ungabulali. Lithi iBhayibheli ngomthetho omdala ungabulali. Yiloyo naloyo obulalayo uyakuba necala lokwahlulelwa. Ngokuba umthetho uthi lowo obulalayo kuba necala lokwahlulelwa. Kepha mina ngithi kini. Kepha manje uthi uJesu kithina. Yiloyo naloyo othukuthelela umfowabo. Yabona ulaka nentukuthelo nokuba nenzondo ngaphakathi kuyingozi. Yes Lord. Ngoba kusekhona ukuthi ufuna ubulale but inhliziyo yakho meyingcolile enkosi yami amakholo amangaka azogcwala esihogweni ngokuba afuna ukuxolela abantu. Yiloyo naloyo othukuthelela umfowabo uyakuba necala lokwahlulela. Unecala uzokwahlulelwa ngenhliziyo yakhe enkulu. Khuluma nje nasekubheka inhliziyo yakho. Ngoba abantu bakufuneka uzubulale ngokwenyama. Kufuneka unenzondo unomuntu ongamxolelanga wena usowonile. Unecala qhubeka. Noshoyo kumfowabo ukuthi silima. Nalowo othi kumfowabo silima. Uyakuba necala. Nalowo futhi unecala emphakathini. Yazi indaba. Ngiphi? Noshoyo ukuthi siwula. Nalowo othi siwula. Uyakuba necala lokulahlwa esihogweni somlilo. Uma uthi yaha kumfowenu noma nxa unecala. Yes Lord. Ngokuba lona iqhamuka enhlizweni yakho, inhliziyo yakhe inkulu ingcolile. Xolela, xolisa. Ngakho ke nxa uletha umnikelo wakho. Ngakho ke before uma noma ngaphambi kokuthi unikele altar, ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe. Uma ukhumbula ukuthi nomfowenu khona ungazwani, shiya lapho umnikelo wakho phambi kwe-altar. Uhambe uqale ubuyisane nomfowenu. Hamba qala ulungisa indaba yakho nomfowenu before ulungisa indaba yakho noJesu. Andukuba uze unikele umnikelo wakho. Ngokuba ngeke uthi yabona ngikucela isibusiso uNkulunkulu noma uxolisa noma ngabe wenzani noma uthi unikela nemali. Kuyilokuzana kumvuzo. Kuyisinxuso kuyimpepho oyishisele uNkulunkulu ukuthi akuzwe. Menganuka kamnandi uthola ukuthi inhliziyo yakhe ibophekile ngeke uzwamkeleke umnikelo wakho. Hallelujah. Shesha uzwane nolwa nawe. Shesha uzwane nolwa nawe. Nisesendleleni. Ngokuba manje uma mina nginenkinga naye sisake endleleni sifuna umngcwele. Uma ukuthi mina angimxoleli saba le ndlela le funa olwa nawe akunikele kumahluleli. Mase sifika kumahluleli uJesu. Umahluleli akunikele esikhonzini. Mase ke uthola ukuthi ingelosi zikaNkulunkulu ziyasithatha ngenxa ukuthi mina ngimxolelanga sithathe mina ke ongenafuna ukuxolela sesiyangithatha manje sesahluleliwe. Yangithatha ingelosi yaNkulunkulu bese iyangithapha uphonse etilongweni bese iyongifaka lapha echibini lomlilo. Yiqinisile ngithi kuwe into ebhlungu ke nayi indaba ebhlungu kawusoze waphuma khona. Ngeke uze uphume uze ukhiphe ifadini lokugcina. Manje nalelo fadini mongenalo ukwenza njani futhi uphelele ejele. Ngokuba yini uhlulekile ukuxolela usaphila. Kulena bonke abantu enenhliziyo ezinkulu ngiyakholwa. Lelizwi iBhayibheli lithi ngiyakholwa ukukholwa kwakho ukuthi wena ngabe ukhona ngokweqiniso. Uma uthi nxa noma uthi yaha noma ubiza umuntu ngesifula umfowenu ukholwa naye. Wena uyaphakathi esihogweni. Ungazange uzuxolise manje qhubeka bright. Siyayilungisa yonke lento ngawo lo mfundiso yaseNtabeni. Nizwile kwathiwa nezwa kwathiwa ungaphindi. Kepha mina ngithi kini. Kepha manje ngithi mina kunina. Yilowo nalowo obuka wesifazane. Uma ubuka umuntu wesifazane amkhanuke bese uyamkhanuka kusho ukuthi uyamlala ngenhliziyo noma umbuka umhalele umfuna ukulala naye. Ngawumbukeli eyisihle umbuka ngamahlo enkanuko. Usephingile. Wena usuphingile uma ubuka umuntu wesifazane naye enhlizweni yakhe. Yazi indaba qhubeka. Uma iso lakho lokunene likukhubekisa. Uma iso lakho lokunene lokukhubekisa likhiphe ulilahle. Bhekisa iso lakho le akusho ukuchaza lokho ukuthi uma iso lakho likubukisa umuntu wesifazane limkhanuka noma ubuka izinqa zomuntu wesifazane bheka le lahla amese uyaxolisa uNkulunkulu uphenduke loso sono. Ngokuba kungcono kuwe ukuba kubhubhe sibe sinye ezithweni zakho. Ngokuba ke uma unezitho zonke
uthi uyahamba uyafa manje kepha ke uzange usibulala isono unokulunga nesono kwena kuzobhekwa ukuthi ulungile uyona futhi at the same time akungeni into engcubevana ezulwini kungena kodwa ingakho kuthiwa zimbili izindlela eyekufeni nekuphileni ngeke uzube nako kokubili ngeke uzube sezulwini uphinde ube sesihogweni at the same time fanele ube sendaweni eyodwa so uma ungafuni ukuhlukana nesono nokungcola wena uyaphakathi esihogweni ngokuba kungcono kuba ubhubhe sibe sinye ezithweni zakho kunokuba wonke umzimba wakho uphonse esihogweni wonke umzimba wakho uphonse bulala isono usaphila ukuze ke uma wahlulele ngokulunga kaNkulunkulu okukwena noma isandla sakho sokunene sikukhubekisa noma ke isandla sakho sesifuna ukuthi untshontshe sinqamule ukuthi ke uma kufika umoya womntshontsha kwena noma ukwenza into engalungile noma ukubulala lo moya lowo ukhiphe kwena ukhuleka kuJesu ukuthi akusize lo moya ungapheli kwena ukuze usindiswe esonweni ukuba uma untshontsha wena uyisela sinqume usilahle umoya womntshontsha ukhiphe kwena ngokuba kungcono kuwe ukuba kubhubhe sibe sinye ezithweni zakho kunokuba wonke umzimba wakho uphonswe esihogweni ukuthi wena sowuzitshela ukuthi ulungile emehlweni akho uyantshontshwa ukuthi awubonwa umuntu uthi uNkulunkulu akukho okufihlakele emehlweni akhe konke kwambuliwe kusobala so akukho ongakwenza ecasheni ngoba ukuthi awubona ukuthi hayi mina ngisafe ngeke baze ke khozongibona ayikho ozongiceba uNkulunkulu uyakubona uzokwahlulela ngayo lokungcola okusenhlizweni yakho kwathiwa yiloyo naloyo olahla umkakhe yilowo nalowo olahla umkakhe ngamnike incwadi yesehlukaniso ngomthetho omdala wathi uMose abantu abanika abafazi babo incwadi yesahlukaniso kepha mina incwadi uthi kepha manje uJesu uthi kuthina kepha mina ngithi kini yilowo nalowo olahla umkakhe kungengenxa yokuphinga hayi ilapho ke iBhayibheli lifike lilahle khona ake funa isiqondise ubufebe uma uzolahla umkakhe ungeke uJesu ashintshe amasiyaziphikisa funeke silungise la awukwazi umuntu ongashadile ukuthi aphile uyafeba ngesingisi lithi ofebayo ngesizulu abantu abathanda ingakho funeke siqaphelisise ilanguage yeBhayibheli uma ke niphila ekufebeni ningahlukana akho divorce ezobhalwa kepha uma unishadile ngeke lize lihlukane ngokuba nihlanganiswe uNkulunkulu so uma ke njengoba lithi iBhayibheli ngokuphinga angeke lize uNkulunkulu athi abantu abahlukane bethi kuthina abangahlukani ngeke khulunywa ngokufebe lokho kubhaliwe ngeBhayibheli lesingisi wonke amabhayibheli achaziwe bayachaza ngendlela efuna uyibona ngeBhayibheli lesingisi lithi ke except it be for fornication or save for the cause of fornication ubufebe umuntu oshadile akafebi uyaphinga umuntu oshadile umuntu ongashadile uyafeba so ngilungisa leyo nto ke ngilungisa iBhayibheli ngilungisa umuntu oyichaza nabachaza izinto ezithandwa yibona ngoba ngeke siyayazi phela yonke lento ngesingisi nangesizulu ingakho kumele sifundise ngendlela ngoba nina abantu ngikhohlakele nithi ngoba nakwathi ukuphinga ngesizulu sendasha abafazi beni iBhayibheli the King James version nami noma version enawo sikhuluma nge-King James version hallelujah iyona ekutelayo ukuthi ke umuntu wesifazane uma bephila ebufebeni uthi umuntu wesilisa akafanele ukulahla umkakhe ngaphandle uma bephila ekufebeni uyamhlehlisa kepha uma nishadile awukwazi ukumnika incwadi yomdivorce noma incwadi yesahlukaniso umenza aphinge wena uma uthatha umfazi wakho umfuna incwadi yesahlukaniso kuyenzeka nabantu abangashadile bahlukaniswe ngoba ahlukana ngokuba lento ayiregistrwanga ndawo hallelujah ingakho sithi umfeba uhlukaniswa abantu abafebayo abashadile akhonge ngeke uhlukanise ngeke umenza aphinge umuntu othatha umfazi wakhe amlahle wamnika isifo sodivorce umenza ukuthi ahambe ophinga nenye indoda nogana olahliweyo nalowo othatha umuntu wesifazane olahliweyo uyaphinga so iziphingi umshado weziphingi ngephe bright nizwile futhi kwathiwa abasendulo kulabo abasendulo ungafungi amanga kepha uqinise izifungo zakho enkosini ngithi manje uthi kwabasendulo kwashiwo kanje
Kepha mina ngithi Kepha manje uJesu usethini? ningafungi Singafungi inhlobo, asifungi. Angeke ngithi mina ngifunga umama noma ngifunga ngoJesu noma ngifunga uNkulunkulu. Ayiyenzi lonto leyo. noma izulu. Lalela uNkulunkulu uyena owazi konke. Uma ngithi mina ke enkantolo angizange ngidlwengule ngibe ngaze kahle ngidlwengulanga bethi ngidlwengulile. Ngeke ngithi ngiyafunga ngoNkulunkulu no. Ngizothi ke uNkulunkulu wazi konke. uNkulunkulu vele wazi konke. So uma wena ufuna ukungininda ngenyama noma ngobele inyama ngayidlanga wena uzoxoxa noNkulunkulu ngokuba ufakazi wamanga noma uwahlulela ngamanga. Mina ngimsulwa mina enhlizweni yami ukuba ngiyazi ukuthi lokho akwenza. So kuthiwa ngafungi, angeke ngifunge nangokukodwa okukhona emhlabeni. Hallelujah. Angifungi. Umuntu ongcwele akafungi. Lord Jesus, yes Lord. Ngokuba so laba bathi ngifunga ngomama noma ngobaba esethuneni wena uyazibopha wena. Ningafungi nakanye. Akufanele sifunge noma izulu. noma ngezulu ngokuba liyisihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Indawo lehlala khona uNkulunkulu awunakudlala ngalelo gama lelo. Noma umhlaba. Ngeke futhi ufunge ngomhlaba. Ngokuba liyisenabelo sezinyawo zakhe. Umhlaba lo isenabelo sezinyawo zikaNkulunkulu so awunakudlala ngakho konke ukukhona emhlabeni. Noma iJerusalem. Noma ke iJerusalem indawo engcwele. Ngokuba lingumuzi wenkosi enkulu. Ngokuba ke leyo ndawo le Jerusalem asakhulumi ke ngondawo le emhlabeni sesikhuluma ngeJerusalem likaNkulunkulu lasezulwini. Ngokuba ngaphambi kokuba khona iJerusalem emhlabeni likhona ezulwini. Ukamoya namanje ke lisakhona. Ingakho umprofeti uJohane kwincwadi yesambulo wabona iJerusalem elihlalehle ezulwini. Hallelujah. So sikhuluma ngalo ke manje ngeke bright. Ungafungi nekhanda lakho. Nangekhanda lakho awufungi ngezinwele zakho ngokuba akunakuphendula nalunye. Awazi ukuguqula unwele lwakho olube mhlophe noma lube mnyama. So ingakho sintshela sithi uNkulunkulu uthi ngokuba ngeke ukwazi ukwenza lokho ungakwenzi. Uma wena upende izinwele zakho wena utshela uNkulunkulu ukuthi wena namandla ukuguqula izinto. Lezi ndawo kepha izwi lenu Sathane okhohlisayo ukuthi wena uguqula izinto kwesikhashana. uNkulunkulu uzibeka izinto za permanent. Okwangona phakade uma ziguqula inwele zakhe ngokuba kufika isikhathi ukuthi uNkulunkulu ebekile ukuthi ngesikhathi esokuthi inwele zakho kufanele uziguquke. Labo babili inwele ezimhlophe zimixe bese abancane ngoba uNkulunkulu ukwenzile lokho. Ngeke uzukwenza wena. So lento yokudaya izinwele nedelela nina nizoyisihogweni ngalokho. Kepha izwi lenu malibe ngokuthi. So ngaloyo ndlela leyo uma sikhuluma mina no Bright izwi lami naye yebo yebo. Kufanele ube uyebo uyebo. Qhabo qhabo. Uma ngithi cha ngithi cha akufanele ngenze izinto bese ngifuna ukwaphaka nendawo. Kufanele uyebo ube uyebo. Ucha ucha. Okudlula lokho. So uma sengizama ukuvala isikhala ngokuthi mhlawumbe hayi yasimanje nanokuthi uzoyenza into ungayenzi. Bese emva kwalokho sekufika isikhathi sokuthi uyenze ungayenzi ungaxolisi uNkulunkulu ukuthi ke wenza isithembiso wangasifeza. Lokho kuyakubopha ngokuba yini ufana umuntu oqamba amanga. So ingakho kufanele ukuphendula ngoba kunezona esizenzayo. So ingakho iBhayibheli lithi ke uma inkosi ivumile ngizakukwenza awuvumi. Amen. Awuphiki. Uma inkosi ivumile ngizakukwenza noma uma inkosi ivuma kuzokwenzeka. Awenzi izinto ngentando yakho awutshalanga lutho. Amen. Okudlula lokhu kuvela kokubi. Ngokuba konke okudlula lezi zinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini uMtshela umoya ingcwele yasithatha kuvela okubi. Nizwile kwathiwa iso ngeso. So njengoba kuthiwa iso ngeso izinyo ngezinyo. Kwathiwa ngokudala iso ngeso izinyo ngezinyo ngaphansi komthetho kaMose. Kepha mina ngithi kini. Kepha manje ngithi mina ningamelani nokubi. Singamelani futhi ke asiphindisele okubi ngokubi. Kodwa uma umuntu kepha uma umuntu ekumukula esihlathini sokunene noma ekwenza kabi akusho ukuthi kahle hle uyakushaya ngempama lokho ngempela. Uma umuntu ekwenza kabi mphendulele nesinye idedele noma kuthi ufuna ukwenzani myeke. Iyona into esifundisayo ingcwele ukuthi ungaphindiseli okubi ngokubi ngokuba uNkulunkulu uthi impindiselo ngeyakhe. So uma wena uzazi ukuthi ulungile lento enziwa kuwena yilona iqiniso uNkulunkulu uzakuphindiselela. Nofuna ukumangalela. So ungabukhala ukuthi uNkulunkulu uzokuphindiselela nini bayaqhubeka nje thula vuma ukuthi kwenzeke uJesu kwenze ongaphezulu kwalokho wena ukhala ngami. Kwenze ongaphezulu kwalokho. Ngisho ukuthi uhlala iminyaka ejele mawuhleli ngokweqiniso ukuthi wena ukwenzanga lokho okusho kwenzeke ukhululekile phakathi uNkulunkulu uzakuphindiselela. Nofuna ukukumangalela akwamuke
ingubo, nalowo ofuna ukuphuca izinto zakho zisebenzele ngenkani munike nejazi, mnike ngaphezulu. nosuka ekucindezela ukuba uhambe imayela libe linye, hamba naye abe mabili. Nalowo ofuna ukwenzisa umathanda menzise ke umkhombise uwambulala ngokulunga ukuze inhloso zakhe zigcine zifa ukuba akanandawo. Usathane ufuna ukukwisa. So umuntu umethi ke ufuna ukuthi ke wenza into naye noma ke ukwenza isinto yenze ngokukhululeka like umuntu mekucela muphe ngaphezulu uma unazo. Uma ungenakho uqhama kube ucha uyes ngoba uyes ungabe sokuphaka nendawo. Muphe ocela kuwe, ungamfulatheli ofuna ukutsheleka kuwe. Nalowo otshelekayo ungamfulatheli uma unakho yipha. Nencwadi yezaga izisho ukuthi ke ungathi umuntu meza kwena unakho mase unjikisa ngokuba kuyicala lokho ezulwini. Hey cha. Uyaboshwa. Ngiphe nizwile kwathiwa wothanda umakhelwane wakho, ukuthi kwathiwa wothanda umakhelwane wakho uzonde isitha sakho. Kepha mina ngithi kini, kepha manje konke kuyashintsha. Thandani izitha zenu. Thanda isitha sakho. Thandani izitha zenu ukuze unqobe ububi nokuthi unqobe usathane enhlizweni yakho ufuna ukugcwaliswa ngothando kaMoya oyiNgcwele. Ngeke uthi uyathanda ungathandi umakhelwane wakho. Ngeke uthi uyathanda uthanda uNkulunkulu ungakazi umbone uhlule ukuthanda umuntu oseduze kwakho. Akho thando lapho, uthando lokuzenzisa. Qala uthanda isitha sakho. Usinika manje usiphakela ukudla. Nibabusise abaniqalekisayo. Bonke labo bakhuluma okubi ngawe ubathandazele babusise ukuthi uNkulunkulu wena ngibanikele ezandleni zakho. Ufisa ukubakhulekela ukuthi uNkulunkulu abasize abasindise endosozini. Nibaphathe kahle abanizondayo. Bonke abasizondayo kufanele sibaphathe ngobunene. Nibakhulekele abanizingelayo. Abo bonke abasifisela okubi sibakhulekele. Ukuba nibe ngabantwana bakayihlo osezulwini. Sibe abantwana bakaNkulunkulu osezulwini. Ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi. Ilanga lakhe liphumela ababi nabahle ngokuba uyazi ukuthi ngentando yakhe nangesikhathi sakhe nangomusa wakhe nabo laba babi bangaphenduka babe ngabantwana bahle. So akakhethi. Uma ke yenza impindiselo yakhe ingokuba ubekele yonke into esikhathi. Anisele imvula phezu kwabalungileyo nabangalungile imvula futhi kubo bonke abantu akakhethi uNkulunkulu. So nawe uma ungumntwana wakhe awukhethi. Ezindaba ngokuba uma nithanda abanithandayo, ngokuba uma ngizothanda uBright kuphela ngoba nako ngithi ngishumayela naye. Ninamvuzo muni na? Asinamvuzo ngokuba sithandana sodwa. Kuhlala abanye abantu sebabandlulula. uNkulunkulu akabandlululi ngoba ilanga lakhe liphumela thina sonke ngithi. Nemvula yakhe inesa thina sonke ngithi. So nathi ke njengabantu abangcwele abanomgcwele asithande bonke abantu sibingelele bonke abantu ngokuba uNkulunkulu uphila kuthina. Angithi ukuphila kwaNkulunkulu kuwena lo. Abenzi njalo nabathelisi na? Nabathelisi bentela benza njalo babingelela abangani babo. Thina ke esigcwele sibingelela kwaSani. Futhi uma nibingelela abafowenu bodwa, so uma ngibingelela umfowethu kuphela, nenza lukhuni luni na? Yini esenzayo ngabe ukuthi inkulu? Abenzi njalo nabezizwe na? Abantu bezizwe babingelela abafowabo kuphela. Thina abantu abangcwele izwe lesiyalibusa ngobungcwele. Sibusa ngobungcwele ukuba senza izinto zobungcwele, not ukuthi sizibusela thina ukuthi siqolodele izinto. No, sibusa ngokuthi sikhululekile. Sinokuthula, sithengile ukuthula ngegazi likaJesu. So uma siza kuJesu sizolanda ukuthula. Uma abantu bekhala ngezinto ukuthi anginayo imali, angingaziphoka zogqoka, anginamsebenzi, anginakho ukudla, wena uthi Jesu intando yakho mayenze empilweni yami ngokuba unginikile ukuthula. Uthi ke ngiyalishiya nokuthula, hayi njengokuba izwe linika ukuthula, kepha njengokuba ubaba ezulwini. Futhi ukuthula kwaNkulunkulu kunamandla ngaphezulu kwakho konke okukhona emhlabeni. Uma ungamamukela uJesu uyokunika ukuthula okuvela ezulwini ongasoze kwashabalala. Ngisho abantu sebecomplaina ngogovernment benza iteleka begijima behla benuka, wena uthi uNkulunkulu intando yakho mayenzeke emhlabeni njengasezulwini. Haleluya. Ngakho ke ngoba yini unokuthula okuvela kuJehova. Amen. Ngakho ke manibe ngabapheleleyo. Masibe ngabantu abapheleleyo. Uma uphelele kusho ukuthi uphelele ngoba kunemini u5.
uphelele ngazo zonke izikhali zikamoya oyingcwele. Angeke usoleke uma kuthiwa uSathane ufuna ukukumangalela ngokuba wena uNkulunkulu ugqokile ngokupheleleyo. Ngazo zonke izinto afuna ukuthi sizigqoke zikamoya, izibusiso zikamoya sinazo zonke ngoJesu Kristu. Hallelujah. Njengokuba uyihlo wasezulwini, ngokuba uNkulunkulu uphelele, uphelele, uNkulunkulu ongesoleki. Nasi kumele sisoleke. Akufanele nangengozi sisoleke. Amen. Ngokuba uNkulunkulu uphelele. Yazi indaba? Oh Jesus. Osiphi incwadi eZendlu sahluko 2 verse 38. Siyambonga umoya oyingcwele. Jesus. Hallelujah. Ngezwi lakhe Amen. eliphilileyo, linomusa, nothando, elipheleleyo. Siyabonga Nkosi Jesu. Hallelujah. Lesenza nathi siphelele. Amen. Amen. uPetro wayesethi Phendukani. into ekumele siyenze ukuthi sishiye konke ungalungi kwezwe siphendukele kuJesu Kristu, size kuyena ngokuzithoba nokuvula izinhliziyo zethu ukuthi simamukele, sihlukane nakho konke ungalungi kwezwe. Bese siza kuyena uthi ke phendukani yilowo nalowo ababhathiswe egameni likaJesu Kristu ukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa kuze samneliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele, ngokuba isithembiso ngesenu ngoba nesabantwana lesithembiso benu. ngesenu ngesabantwana benu esabo bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, Zisindiseni lesizukulwane esiphambeneyo, zisindiseni kulesizukulwane esidukileyo nesiphambene nokulunga kwaNkulunkulu. Zisindise kokuphenduka kwamukela uJesu manje, njengoba litshela iBhayibheli ukuthi ke kuba ubuhlungu ukuthi ungene nezitho zomzimba wakho ziphelele esihogweni, kanti ubunethuba lokuthi ubulale wonke amathuluzi okungcola nokukhubekisa ukuthi ungabutholi ungcwele. Usaphila ngoJesu kuphela. Ngakho ke uma sowulizile izwi usungazisiza ukuthi usithinte kule number oyibonayo ku screen ukuze senze indlela ukuthi sifinyelele kuwena, ukuze ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu, noma ngabe useGoli, noma ngabe useCape Town, noma useJoburg, noma ngabe ukuphi uNkulunkulu uma esevumile ukuthi yenzeke intando yakhe sokufinyelela kuwena, ukuze wena ungene ngaphansi kwamanzi uthethelele amacala akho, ugeze izono zakho egameni likaJesu Kristu, unikwe isiphiwo sikamoya oyingcwele, ubhabhathiswe ngomlilo nangezilimo njengoba umoya oyingcwele kunika ukuphimisela. Manje na ke sithi uNkulunkulu umevumile sophinde sibonane futhi ngomgqibelo uma uNkulunkulu evumile ngentando yakhe nangamandla akhe. Isho uNkulunkulu aqhubeka engcile uze kube siyabonana. Uma ufuna ukusinika ubufakazi ungasithumelela umyalezo kwi-email address noma kwi-number. Uma unembuzo mayelana neBhayibheli nakhona ungasithumelela imiyalezo kwi-email address noma kwi-phone number. Kanjalo uma ufuna ukunikela umsebenzi kaNkulunkulu uyokwenza njalo kwi-email address usithumelele imiyalezo bese siyaxhumana njengoba uNkulunkulu efuna ngamandla akhe. Sisho uNkulunkulu aqhubeka engcile size siphinde sibonane. Baba uNkulunkulu namandla siyabonga ngegama lakho eliphakemeyo nangezwi lakho elingcwele elipheleleyo. Nathi uNkulunkulu sicela ukufana nawe, sithobeke phambi kwakho uNkulunkulu, inhliziyo zethu zibe msulwa. Sicela intethelelo kukho konke esikwenzile okubi uNkulunkulu, ukuba wena usilungise, usinika indlela yokuqonda nendlela yokuphila nomusa wakho nokuhlakana. Senze intando yakho mihla yonke ukuphila kwethu, singahambi ngokuhlakanipha kwethu uNkulunkulu, kepha senze lokho okushiwo izwi lakho uNkulunkulu. Sizithobe ngaphansi kwesandla sakhe esiphakamileyo, sikhumule wonke uNkulunkulu omuntu omdala ukungcola nengubo enamabala, sigqoke isiphiwo sikamoya oyingcwele ngezwi lakho eliphilileyo, sigeze ngesigezo samazwi ngezwi lakho uNkulunkulu namandla eliphilileyo ezinhlizweni zethu. Uthumele ingelosi zakho uNkulunkulu ukuba zisikade, singaweli uNkulunkulu ngakwesonxele noma ngakwesokudla, kepha sihambe siqonde uNkulunkulu singasabheke emuva ngokubona uNkulunkulu muhle ngemisebenzi yakho nangezithembiso zakho. Sisho igama lakho maligcwaliseke manje naphakade. Amen. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristu mawube nomoya wenu bazalwane. Amen. Amen.